Kulukudu khalatha sengikona sengiphakathi yona channel yakhe hamba phambili ngezwe mina ngifeza ngintuthu ngakhumalo bathi ilasibona amagumente mhlawumbe ukuthi usemusha like ngizophinde ngicela enze sure ukuthi subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu inkakha yeze hip hop lapha nigxeka koMaskanda ukuthi njalo uma beperforma baphatha isiginci lapha enkulumeni ke uBig Zulu abenayo ekanjalo nenye ama channel lapha inhlaka production ephetha uzawuya lapha uMC kwaJo lapha nogwaja ozikhundla khundla uzibaluleke ukuthi yena emangabe performa ekanjalo nabacula sondelana eduze nabo njengosminoff uyabagqugquzela kakhulu ukuthi bayisebenzise microphone ngoba baqhosha ngesiginci oMaskanda kwasona leso siginci sisuke singaxhunyiwe nje kusuke kuActor kanti lapha kuActor kuyaperforma ngale mhlambe ngichaza kakhulu awuvela ubambe naye clip esithe nathi ukuyicosha kancane lapha uzwele ukuthi Big Zulu uthini mangabe ekhuluma ngendaba yokuperforma koMaskanda. Ningakhohlwa ke ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke bese nangilandela futhi ku Facebook @radionkezo nibe nosuku olumnandi ngithanda khona. Ipho enye into engifuna ukuyisho ngiyibhekise kuMaskanda. Yes. Angideleli umuntu ngalento engizoyisho kodwa abayeke ukungena stage bengaphethe mic ilihlazo leyo nto leyo ngikhuluma manje ngiyazi izofika kubona ofuna ukungithuka ngithuke kodwa lento yokungena stage imic bengayiphethe ilihlazo elikhulu ngoba kwaleso siginci abavika ngaso ukuthi inkinga isiginci suke singaconnectiwe kwasona. Yes. Ngapha thina sibahlonipha ngephimbo sibahlonipha ngokucula kamnani kodwa umuntu ungena stage akaphethe mic ilihlazo ke bafowethu leyo nto mina insizwa lezo Omaskanda engiphila nazo hlezi ngitshela ukuthi Sminoff ngalinga ungena stage ungayiphethe imic bamba imic ubeka isiginci ngoba kwaleso siginci asixhunyiwe nisuke nisiphethe so akuactor lapha kuya perform the reason why kuthiwa performance so ngayo ngiyo actor kusuke ku perform so umlayezo ngondlulisa nje kuba bafowethu hayi ngoba ngizonda ngizondlutho Omaskanda ngikhule ngawo ngila ngikhona ngenxa yawo abayeke ungena stage benga phethe ama mic ofuna ukungithuka ngithuke kodwa azi ukuthi maye ngithuka